Ntutuza indaba ongijwayele kabi. Ndasami. Hayibo, hayibo. Ushayelani? Indaba ongijwayele kabi. Yini Oba laba. Umndeni. Wehlukile. Sanibonani babukeli, nibingelelwa nguPinky intombi yakaThabethe ezalwa nguMangcamu. Ngaphansi kohlelo oluthi wehlukile. Ngilapha-ke kukhona ongibizile umfana ongibhalelile but uthe igama lakhe uMazwi ucela ngizohlangana naye ngoba kunodaba athi ufuna ukuzolidiscussa nami. Angazi ukuthi lumayelana nolu daba azolidiscussa nami lo bhuti othi uMazwi. Ngithe angize ngingapholisi maseko ngoba seziningi iy'khathi elokhu ebhala ethi engazi ukuthi usezibiwe. Bengingamzibile bengizama isikhathi ukuthi ngizombona. Ngize kuyena-ke namhlanje-ke um ngilaleliseni-ke ukuthi uzothini-ke babukeli lo bhuti othi uMazwi. Okay bhuti Mazwi, ngicela ukuthi ungisize ubingelela ababukeli la ubatshela ukuthi ungubani uqhamuka kuphi before singene odabeni lethu. Igama lami mina nginguMazwi, ngiqhamuka eGoli. Ngina 27. Ngize lana ngale nkinga udaba leli ngike ngalibhalela usisi uthi sisacela bangenelele bangisize ngalo udaba lolu. Khona inkinga onayo sithandwa sami? Eyi kuningi. Beka phansi isikhwama ngathi uyasinda. Kuningi kakhulu kuningi. Okay, ngizwa uthi uqhamuka eGoli. Ubekwa yini pho la sithandwa? Kuyimanje nje ngikhuluma nawe bekumele ngize ngithathe ilontuzeni emsebenzini ukuthi bakwazi bangidedele ngiqamba amanga ngathi ngumuntu ongaphilile ngiyagula. Okay. Ngoba ngifuna ukuzovela lana ngoba ngempela ukuthandana nomuntu kuphela isikhathi eside kodwa futhi ungaziboni ukuthi umephi naye empilweni. Angikuboni kuyenza sense mina lokho. Ima kuthe uthandana nobani ubani oyizathu sokuthi uze la? Ubhuti uMdu. UMdu. Yebo. Umazela kuphi uMdu nithandanela kuphi eGoli noma? UMdu sahlangana naye eGoli inkosi yami. Okay. Engeve iswahla lonsizwa. Insizwa yangithanda iqala ukungazi. Unamanga. So usenokwenza izinto angazi ukuthi kukhona okunye okukhona kodwa mina engingakwazi. Ehhe. Ney'thembiso angazigcini. Usungahlala nomuntu kuphela iminyaka kodwa iy'thembiso zakhe angazifezi like so ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngikephi mina. Okay, before ngikuphendule kulokho njengoba uthi uze ngodaba likaMdu uboneni kwenzakaleni ubona izenzo zakhe mhlawumbe azenzayo kuwena noma uMdu sisi cha uthi uyabona? Yebo ngiyabona. Yebo. UMdu sewangi-engage ewumuntu othe sizovela kubo sizoyenza umcimbi omkhulu wamembeso. Angikaze ngize ngifike la. So umakoti onjani kodwa ongakwazi emzini? Awukwazi emzini. Sekuyisona sikhathi manje ungibonile ngifikile. Sekuyisona sikhathi ukuthi bangazi labantu basekhweni. Yebo sisi wami. Bengise ngibuza ukuthi kungani usibhalelile? Ngithe ngihleli endlini ey'nsukwini ey'dlule. Ngibukela yona i-TV ngabona wena uhleli nesithandwa sami and okungimangazile kulento engangiyibukela sengazi ukuthi uMduduzi kuyona lapho waye-introduce ingoduso noma unkosikazi wakhe. So kumina ngathanda ukudideka ngoba uMduduzi ngihlala naye endlini. UMduduzi? UMduduzi sithandwa sami. Wena uMazwi? Mina nguMazwi. Uthandana naye? Asithandani nje kwawukuphela sisi wami ngifake indandatho yakhe. Ngithi ngisazobuza ukuthi and then iringi? So ngifuna ukwazi mina dadewethu ukuthi kwenzakalani, ngimephi mina kuyona yonke lento eyenziwa la. Kwasho ukuthi kuningi okuphilwa uyena uMduduzi mina engingakwazi. As in like wena ushade noMdu? Mina angikipitile naye. Yep. Ngishade naye. And sihlala ndawonye. Not ukuthi mhlawumbe into eqala manje sesinesikhathi siphila ndawonye. And kubuhlungu ukuthi uthi bowuhlele endlini ubukele umuntu oyitshela ukuthi uyamazi kanti kuyacaca ukuthi angimazi. Jesus. Futhi kumele kucace namhlanje ukuthi isilimo uba phakathi kwethu. Angizothatha mina ilive emsebenzini ngithathele ukuthi uMdu abone bebona mina. Uyaklapha ngibonanga. Awungibonanga. Hayibo. Isikhathi. Ngiyakubona. Bese sikhumbulane nokuthi wena uhleli noba ngalesa sikhathi. Anginawo amaningi kodwa nje bengingakulindele. Ngiyajabula ukukubona. Mazwi. Akonakele lutho sithandwa sami. Bengivele ngisho ukuthi anginayo inkinga ngizoyi-attenda ama-message akho. Ngiyakuvuma lokho. Kodwa bengalindele ukuthi namhlanje ngizohlangana nawe. Like ngibona isikhwama. Ungibona nje ngiyafa amakhaza umuntu usuka eGoli nakhona ngisuke Ngumuntu ongekho right esimeni. Nakhona ngazi nala ngiyakhona ukuthi ngumuntu ozothatheka kanjani. Oh. Ngoba benakho ukuchaza ngomndeni wakhe. Yes. But I feel ngathi naye angisamthembi. Sengathi nalezi zinto asuke ezichaza shuthi into engekho. Ufanele. Kanti shuthi kahle kahle uba umdu. Kona ngisamazi nyini umdu. So uvakashe kuyena umdu uzombheka noma mhlawumbe uzocela mina ngikuxhumanise naye. Ngizofisa wena sisi wami ukuthi ungixhumanise noMduduzi nabantu bakubo. Ngicabanga sekuyisikhathi sokuthi ngaziwe manje. Simningi iminyaka ngihleli naye kodwa ngingaziwe. Uzosi-introduce efemelini. Yebo, sisi So wami. ufisa mina ngikuphelezele Ungenelele. uyoziveza. Yebo. Umdu yena uphi uyazi ukuthi uyeza. Ukusho iqiniso akazi. Uzobona nje ibhomu usuqhamuka. Nje injalo nje sisi. Manje mhlambe mina kuzodingeka ukuthi ngizame ukuthi ngimthole. Ngibone ukuthi u-available yini before mhlambe ngikuhambise khona. Awuboni ukuthi mhlambe fanele ukuthi umfonela umazise vele uthanda ukumshaya nge-surprise. Ngicathi i-surprise yona imlungele. Njengoba nami ngishaye ngayo i-surprise. Ayisurprise-ani dadewethu. Ayisurprise-ani. Yebo injalo nje. Wena nje imisele ngokungena kulela cele. And ngiyangena namhlanje. Inhloso yini? Ukuthi nje Inhloso bakwazi. ukuthi ngazi ukuthi mina kahle kahle nguba empilweni yakhe. No, sesifile isikhathi sokuthi akhethe. Wena no Mina ex-wife. angazi ukuthi ngizothi uba. Lo Kodwa yaya. nalo yaya. Hayi babukela ithanda ukushuba. Ngicabanga ukuthi niyambona uMazwi lo. Uthi uwumuntu kaMdu. Uwumuntu kaMdu. So uzoyiveza kuMdu futhi kahle kahle akafuni ukugcina ukuyiveza kuMdu. UMdu vele ipartner yakhe. Yena uzoyiveza emndenini kaMdu ngoba uthi ukhathele ukufihlwa yena. Yena ufaka indandatho ke okwesi. Uthi nje into yabo i-official and ziningi iy'thembiso abanazo benoMdu. So uthe mebuka ivideo wabona ukuthi hayibo engathi wenzeka isilima, akayeke ukuhlala ngala, akathathe leave kancane azolungisa izinto ngapha ukuthi indoda yakhe uyayidinga. So angazi-ke bafethu mengabe isimo sesikanje umuntu esefike qathatha and kumina kuzange kufike ukuthi ulo Mdu. Shuthi fanele mina ngenze kufanele ngikwenze ngimthathe ngiyomhlanganisa nomndeni adinga ukuhlangana nawo. Yebo. Siyabonga kakhulu. Ngizokwenza ke lokho. Ngingajabula kakhulu sisi wami. Angina choice. Sizohamba. Ngicela uthathe isikhwama. Sizobe sesiyaplan ukuthi senza kanjani. Siyasinda Nkosi yami. Siyasinda Kahle kade ngihamba. Uphethe yonke impahla Yonke yakho la. imithwalo yami nje igcwele lapha. Wena phela ngeke usasebenza phela usaphinda emsebenzini. Angazi ngalokho kodwa ngicabanga ukuthi konke sokuthola phambili. Okay. Mawuthola umdu wakho wena. Bengithole nje isithandwa sami. Isibindi sakho. Isibindi sakho. Sekuneminyaka ngihleli naloya muntu ngiyamthanda uMduduzi. Uyamthanda. Kakhulu. Okay, ngicela sambe. Sizobona ukuthi senza kanjani. Ukuthi ngihlanganise lento yenu. Uvele kulowa mndeni. Ngingajabula kakhulu. Ngoba manje nami ayikho into kuyangiforce ukuthi ngeke ngize ngikwazi ukunqaba ukuthi ngiyokuveza laphayana iy'nkinga ozoyifica lapha ezakhona usuyobhekana nazo. Kodwa nje ngibonga isibindi sakho. Uyibambe iqine-ke sithandwa sami. Hayi, Nanoma ngiyabonga. yini ozoficana nayo, ngiyakuthemba ukuthi uyilungele. Ngiyabonga kakhulu. Thank you. Nami Thank you. Hawu, sawubona. Sawubona. Unjani? Ngiyaphila njani ma? Ngiyaphila nami. Ningabuze ngani ke namhlanje Nkosi. Hey, phela makuza wena la. Yaziwa. Kufanele abheke nje ukuthi uza kanjani. Ngiyaxolisa. All right. Ngi-right, ngi-right, ngi-right. Ngizokubona. Uzongibona? Okay. Umndeni uphelele? Ya, uphelele. Cela sihlale phansi kancane. Ngabona-ke ngivele ngabona. Please. Hayi, hayi ke ntombi, awuxoxe ukuthi uze ngani namhlanje kwaphela wena uma uzile nje. Unoyimanga. Hawu Nkosi yami, ninjani ma? Hayi siyaphila singezwa kwani. Ninjani bhuti? Siyaphila sisi, ninjani? Ngikhona Koti. Yebo, unjani? Ngiyaphila. Unjani aphila sesiswini? Hayi uyaphila. Uyakhula. Hayi ukhula kahle. Hawu, ukhona ubaba namhlanje? Eh ukhona ngithi uyamazi nawe ukuthi uhlale eyifihlile. Hey Nkosi yami ma. Yo, angazi ngizothini. Ishilo. Oh, usuhlezi cathi mina ngiqhamuka ney'nkinga. Hhayi namhlanje akuzona-ke iy'nkinga kodwa sizolungisa futhi. Ngoba kuya kuya ngokuya kodwa kukhona la kuzofika khona ekugcineni. Ungabe usenzeni-ke? Okay, kulungile. Uright Mdo? Angiright sisi, unjani wena? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Okay, impilo nje ihamba kahle. Hayi siyancenga nje. Asikhali nje, angikhali ngalutho ngiyancenga nje noma kungafani nje kodwa hayi phela impilo iyaqhubeka. Okay, nobaba niphathene kanjani after yonke leya nto yenzeka? Hayi ubaba ukhona ubaba, Hawu, uwumuntu nje ophilayo ohambayo nje nami ngenza okwami naye wenza okwakhe akekho nakumuntu. Okay, okay, okay. Noma abantwana kuse right yonke into. Ngoba phela khona abantwana ekugcineni. Hayi ingane ngikhona empilweni yazo kodwa nje hayi naye usamkele naye lo wenza okwakhe nje naye. Naye ngimnakile naye. Ngizenzela izinto zami nje. Ngiphumile nje kahle kahle kubona. Hayi ungayisho leyo nto ngoba phela nami khona indaba engiyiphethe. Ya ungangitshela ukuthi mhlawumbe bafuna sibuyisane. Anginanda angisanandaba mina nabo. Njengoba nginifica nihleli kamnandi kanje. Ah, ingoba vele nje angina choice nje. Ngifuna babone vele ukuthi ngiyakwazi ukuphila ngaphandle kwabo. Ngizophila nje ngaphandle kwabo nje. Kodwa uhlezi nabo kodwa. Yeah. Babona ukuthi anginandaba mina nabo bayikhombisile kumina ukuthi bayinyoka. Bayaba abantu engeke ngize ngikwazi nje ukubathemba. Ngakho ke Obani-ke labo? nobaba bafanelene sebengaqhubeka abakwenza abakwenzayo mina ngoziphilela la ekhaya ngibe idlozi eliphilayo. Kodwa uma uyohleze uma. Ya noma naye namaphutha kodwa nje ayi Kodwa umzala ngithi. ya Eh umzala ungena noma ikiphi indawo. Yize kodwa nginganeme ngendlela kodwa anemfihlo ngayo kodwa nje hayi. Kodwa sengiyalithola ithuba lokuthi ngizoxoxa xoxa kancane naye. Eh, Siyaxoxa ubani phela. oney'mfihlo ngoba uye Uthi oney'mfihlo. uney'mfihlo ma. Hayi naye unazo ezakhe. Unayo eza- Eh mina ezami anginazo iy'mfihlo, ezami iy'mfihlo zisobala. Ezakho ziyivelele. Ziyivelele Ubuthi uthi ezami. uyayizama uyayifihla Yebo. kodwa zaputshuka ngoba umzali. Yebo. Ayifani nezakhe. Akukho engikhala ngako wesisi lempilo entsha esiqalile mina sengiyijwayele. Mabe ngayijwayeli bona okwabo lokho. Eh ubuke Mina anginankinga, mina ngicosha ngilahli. wazi wamuhleke kodwa. Oh sure. Yebo. Hayi ngiyabonga. Thenga ikhanda elisha. Usuyabona bona yini? Ah. Hayi mhlawumbe seqonyiwe. Wena kukho okubonayo okuzulazulayo la. Hayi mina ngimnake nje. Futhi mhlambe Uyadelela nakuqonda nje. ngeke mhlambe kube icebo elibhedayo. Mhlambe ngayinto enhle. nje Hayi ukuthi kahle-ke iqonde. wena ungakwenza kanjani? Phela uSamke uSamke ukhona. Kumile akaze kucishwe. Hayi, uSamke lo. Hayi. Wena Samke Okababa ikhonto uSamke. ikhonto ongayivuma nje yenzeke kulamagceke. Sisi. Angeke Lalela. Angeke. ngisakhona ngiphila. USamke uyisekeni lababa. Akahambe nobaba. Ey phela avuna amazwi Lalela. aqojeme-ke wena. Uyisekeni lababa. Singathi siyancokola wena usulapho wena. Awubuye lapho. Uyadelela. Uyadelela. Sincokola sincokoleni ngeqiniso. Uyisekeni vele. Wena Uyadelela. musa uhlezi unenhliziyo ebuhlungu ekubeni wena wathi Mbuzo uthi ulalaphi? Ulala- Ulala ekameleni naye. Hey. Hey. Lala phansi. Hayi akekho Alale owaziyo. nenyoka embhedeni. Akekho owaziyo balala ekameleni ngoba Sesenzela u2. lezi zihlobo lezi ezifikayo eloyicathi asizwani ngathi kuzonayi sesenzela sigcina isithunzi Balala somuzi. boba u2 Phela nje. ekameleni. Sorry kancane. Ngicela ungiphindela ma. Ngimbatho Balala wami, boba ambatho u2. Umbatho uba Ngimbatho ubani ublanket obonayo? wami, ambatho Akekho ublanket. obonayo Ubani umnyango obonayo? uvaliwe. Eh, eh, phela Uyisho loo nto amahlele. ngoba umfundi uSamke uthi akasho khona akasho lokho ngoba sengikhona. Samke nimbatha oblanket abahlukene? Hhayi akunjalo. Nimbatha kanjani? Uyakhuluma nje ngoba ephakathi kwabantu simbatha Yebo. sobabili. Khuluma iqiniso. Yebo. Iqiniso lani mfethu? Simbatha sobabili asimbatha. Du. Ukhohlisa nami Mdu. Umsolvi Hhayi, wey'nkinga. hhayi, mhlambe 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 izifiso zakho sisi. Uyazi kufanele ambathe noma. Noma usuke usuzumekile kakhulu wena iJesu usambethe ingubo yakho kanti yena usengibathisele yodwa. Hayi mhlambe Uqale waqamba amanga wathi ulala phansi eshelala mhlambe embhedeni. ngibathiso yena mhlambe mhlambe uhubuluza njengenyoka Kwawu, ahuquze mhlambe, phansi manje, azangena kwawu, bese mhlambe, ngena manje, ngoba efuna kwawu, ukubuyela ey'ngubeni zami Cha, angithi phela manje mama. usufuna ukusondela kuyona angithi uwena owathi le nto incane awuhubuluzi ngani pho yike likamelo la khona khona lezi ey'nkulu imvombolo uvintshe uba. Kahle nawe ngolaka. Namhlanje angizeleke. Hayi phela ukuthi sihleli ngokuthula, awusho ukuthi phela kumele sithandane. Musuba nenhliziyo ebukhulu wena. Uzenza into enga into into engekho right u right. Ngeke phela sisi ngeke ngiqambe phela mina manga sisi. Ngithi ngisagcwele, angigcwele mina. Oh, uhafu wena. Phambi kwethu. Yebo ma. Uma ufakazi noSamke. Phambi kwethu. Babukeli sifikile ke eh kuleli khaya khona ongifonelile wangibhalela wathi ubesacela ukuthi ke ngize naye eh kuleli khaya eh kunenkulumo afisa ukuzoyibeka eh kulomndeni wala ekhaya bengisacela ngokukhulu ukuzithoba ma eh ngiyazehlisa nakuwe Mdu nakuwe makoti Samke eh ukuthi nifike ningangazi ningazelele ukuthi ngiyeza nje ngicela ningixolele kulokho but bengena choice isimo besingiphoqa ukuthi ngikwenze lokhu ebekufanele ngikwenze cause kunomuntu obefisa ukuzonivakashela okungenzeka ukuthi omunye wey'hlobo zenu mhlawumbe wathi mebuka lesimo wafisa ukuthi azongenelela azolungisa mhlawumbe umuntu osondelene nabanye benu kodwa nizoyizwela um ukuthi uza ngani ngicela ukuyomlanda kodwa ngishilo ngathi wena bowuze la khona oze ngakho mlande simbone mlande yo mlande Samke khona into osuyenzile. Wena Hayi akho lutho mina ngenza ngalutho. Woshesha wakhomba uSamke pho. Hayi phela kumina phela unozimanga le mndeni. Oh. Yinini onozimanga ngiyena Oh. mina unozimanga. Okay. Yinini onozimanga le mndenini. Okay, mlande. Opende benu Mlande. niyabazi osize benu. Osize benu niyabazi. Okay. Ningangifanisi nani. Sacela ukumlanda ke ngenkulu Manje inhliziyo. sisikhona sobona amahlazo abo bamsho yihlazo esinye isimanga nje sehlazo nje lesi sizoqhamuka esiqondene nabo. Ubhasobheke You may engabi never ihlazo know, eliqondene bhuti. nawe. Never know. Yes. Hayi after this bayisempophomeni bonke bonke. Okay, bohlanjululwa badinga ngeke. ukuhlanjululwa. Awungeke amahlazo angaka. Hayi akukho esinganqaba ndodana uma Asela ukhuluma ngamahlazo. ekhaya. Izwi lakho fanele lizwakale. Yeah. Ngiyabonga. Ngicela ukuyombheka ke. Uyadela owaziyo. Yini usheshe uthi awazi? Mina ngiyakusola. Mina ngazi mina. Hayi, eh eh. Angifaki ney'ndaba ezi- Samke, awusoli lutho nje wena. Hayi nami eh. Ngibonani? Ungasho nje ukuthi uyafisa ukuthi kube yimini nozimanga. Akho zimanga. Mina ngazi lutho. Mina yini eliyotshela Yini thina. uthi awazi lutho? Yini ndaba uthi awazi lutho? Ukuthi into engiyihambe lizolunga. Hayi izolunga ngeke phela. Kumele ngeke phela usuka kude kangaka. Kuzocaca sithandwa sami ukuthi kwenzakalani. Knock again. Ntutuza indaba ongijwayele kabi. Sithandwa sami. Hayibo, hayibo. Ushayelani? Indaba ongijwayele kabi. Yini kwenza- Oba laba. Awukhulume kahle. Umndeni ubani wami nje wena? lona. Ubani wena? Wena Wafika ususha Ntutuza uphumaphi? kwenzakalani la? Hawu ngihlala lana wena. Sisi, Anibeni Ntutuza uphumaphi? Kwenzakalani? Granny angikhulumi nawe. Ungasho ngathi uyeza. Angikwazi. Ubungasho Granny ngathi angikhulumi uyeza. nawe. Bakithi Awuhlisa umoya, angikhulumi nabo. awuhlisa umoya. Ntutuzi, Wehlisa Ntutuzi. umoya, mazwi. Ntutuzi. Cha, mfethu, awehlisa umoya. Granny angikhulumi na angikwazi. Uyazi bothi ukhuluma noba? Khuluma nawe. Awukhuze abantu bakho. Awehlisa umoya. Semzini wami la khuluma nawe. Awusho ngathi uyeza. Nduduza umuntu uyamenza isilima. Utshela ubaba Uyamenza ama-direction umuntu isilima. Kwenza isilima ngani? Utshele obanzi ngihlala Yazi angenzi wazi wangenza isilima Uthole nangumfana. kanjani la ekhaya? Ngithola umbuzo wangibuza wona ukuthi ngithola kanjani la ekhaya. Yewona umsindo ongaka kwenze njani? Hayi akuyonto ebele uyikhathaze ngayo leyo. Ukuthole kanjani la Angazikhathazi. ekhaya? Hey kanjani? Akukhathazi. Kanjani? Asikwazi Kanjani? ukuyikhathaza. Wamla. Kanjani? Anibeni, anibeni, Kanjani? anibeni, anibeni, anibeni. Ubani? Hayi, Hey, hey. Baba, ngicela Sizama ukulungisa lento mase ngiyashawa manje. Ah, ushaya ushaya yini? Yini ukushaya? Shaya. Wena namanje awusho ngani, awusho ngani ukuthi Kumele ngichazele wena. Uthole kanjani Kumele ekhaya? ngichazele wena. Wena khona okuchazayo. Shaya into enzowenza. Awuchaze nje ukuchaze Mina wena. nawe asisakhulumi mina nawe manje. Kupho ukuchaze wena. Kanti kwenze njani? Yini? Kwenze njani? Wabani lo? Khuluma Khuluma. lona. Wabani lo muntu? Umazwi. Umazwi wani lo? Umazwi Zuma lo. Hey, akuzunywa la ekhaya. Fo, Umazwi wakwaZuma lo. ufunani? Kuyacaca phela ukuthi uze kumina. Uzokwenzani kwena? Uze kumina phela. Kanti Uze ucaca uze kuwena, kuba. Uze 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 kumina. kuwena uzonzani? Ubani wena? Hayi wena ngikuxolele lutho wena. Cha, Uzobuze leyo Eh, nto. Ngibuza ukuthi uze Lalela, kuwena lalela. uzonzani? Uzonzani? Ukwabani? Hayi uzoyikhulumela nangu nje uzoyikhulumela. Wena kumele Nangu ukhulume. uzoyikhulumela. Uzonzani la? Ukwabani la? Phela kusobala phela siyathandana phela. Meze. Uthandana nabani? Uyathandana? Eh nanangu nje. Hey, uthandana Sis, naba? Nangu mazwi. Uthandana namazwi wena? Eh nanangu, nangu mazwi Shaya sefikile nje. inkonzo. Nangu mazwi. Ufike emzini kabani? Ukwabani? Bo. Kanti kabala ekhaya. Sekuyikabala, ikabala. Semina ngichazele bonke mina manje labantu singizothi Hayi ngize into kuwena hayi into mina. ekumele uyichaze la. Umuze kumina uze kumina. Uze kuwena Wena nje uzonzani? wena Uze uze kuwena bantu ngihlala kuya lelo uzonzani? bantu angikazi kunika ama direction la okuba la. Mina bengizowazi Uqashe mina i-PI ukuthi wena manje wena. ushadile. Silimi mina ngihlele eGoli siqeda iminyaka. Hey, hamba nokwakho umzi wenu, phume la kwami. Hambani. Hayi asindawo khululeka asindawo. Ngalapho ke leyo ngeke iziyenzekeke nje leyo. Ngeke iyenzekeke leyo. Intoni lena? Intoni Ibo, Yini? Intoni? Umuntu wami lona. Hayi, umuntu awukahle wami uzenza lo. isilima. Andazi baba, Uthi nje yini uzenza le? isilima. Hawu, uyanyanyisa nje. Hayi ngeke uzungitshele Hayi, leyo nto. uyanyanyisa. Ngeke uzungitshele ngeke Hayi, uyanyanyisa. ngeke nje uzungitshele leyo nto. Ngeke ungitshele leyo nto. Ngeke ungitshele leyo nto. Uzobona umndeni wala ekhaya. Uhlele eGoli uthi uyosebenza wenza lento. Yimina Intoni le? Yimina into sis. Intoni Yimina intoni le? Intoni? Yena owami uzoshaya Intoni le? abantu. Uzoshaya abantu. Uzoshaya mina. Uzoshaya mina. Yini isebenza? Isebenza. Yazini. Yazi yini nathi. Hayi. Jehova. Bengazi ukuthi ngisempini ke ukuthi again baba ngithandile le. Ngokubulala. Ngihlale phansi. Ngokubulala. Ngiyacela. Hayi angithi uyamshaya. Umshaya. Umshaya kanjani umuntu Hamba, hamba ongazile wakho. Hamba wakho. Hamba wakho. Unomzwana. Ngenze njani manje mina ngoba bengithi Unomzwana. Right. Yo. baba Right. Hey wena. Yey ngijonge, Ongiyazi ngijonge. ke into enje. Jonge la. Yengibona? baba isimo Ngibona ukuthi sesibhekene unalo. nawe. Uyini wena? Bona ukuthi unalo. Ngiyini? Bona ukuthi unalo. Uyangibona? Hawu ubani ongakuboni? Ubani ongakuboni? Hey wena. Umngaka uba ongakuboni umngaka. Akho goli la. Kwami la. Sisi kanti kwenza Akho goli la Kwenzakalani? kwami la. Ngizochaza. Bethu. Akho goli la kwami la. Uwena engabe uyachaza ukuthi kwenzakalani. Kukwami. Chaze ini, chazele ba. Baba imina baba obangele inkinga. Thatha inkinga yakho uhambe nayo. Bengazi baba ukuthi kuzophinde Lima. Yini Inkinga yini yakho yini hamba yona le nayo yini yona phela. yini yona la igqokile la yini yona le Uthini lo maphiphi namfa ayibo Hamba yini? nayo phela inkinga yakho. Awuthula unaka indaba zakho nawe. Hamba nenkinga yakho. Uyabo sengingena enkingeni. Hamba nayo inkinga yakho la mnyama. Ngicela ukuchaza baba. Before ukuthi kuze kuqale zonke lezi Uzogcina sokuchaza mina. Yo baba ngiyacela Nkosi yami. Nasekuqaleni baba ngangichaza naningafuni ukungilalela nanifuna ukuthi kube khona ifight isidingo singekho. Into ekhona la baba ngizokhuluma ngiyaxolisa Khuluma. ukuthi ngifike kaNdlovu. Ngifike nomuntu ningalindele ukuthi uzofika. Iyona nto ihlala Nami leGoli le. bengingazi. Nami ungibhalele wangitshela Yini yona ukuthi le? ucela Indaba ukuza sibule sibuzwe kuleli yilona ukuthi khaya. ngubani. Wangachaza kumina into ey'ningi but usho ukuthi Wena ubhalela wena wena wazini ngomkhuba wala ekhaya. baba bengazi ukuthi khona umkhuba bengazi ukuthi uthi uwunkosikazi naye. Unkosikazi Yebo, la kwami. yebo, uthi ushadile baba. Hayibo. Uthi ushadile. Ngicela bhuti. Wewe wakhona unkosikazi onelinye isende. Fakapho la. Eh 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 unkosikazi unelinye isende uthathaphi lokho wakwalibona. Hey. Uthi ushadile. Akakhulule ngoba Akekho ozokhumula la. Hayi nangokukhumulelayo. Awudeli mokhulule lo samke. Usufuna wafika wakhumula umkami. Usufuna ukukhumula lona kokhona manje. Umkakho Kanti lona. ufuna bokubakhumula Umkakho ufuna lona. bahambaze njengeselesele. Umkakho nje Akona wena. lona phela iselesele leli nanti iselesele. Nango Umkakho uxhuma lona. njengexoxo uxhuma zonke le kamereni lakho. Ayoyigxumeka kumvombo lwakho. Nawe usufuna leyo into efanayo. Ufake Usufuna leyo manje. Ufake iphenti. Hawa usangene. Ufake i-under noba ufake Ah, ufake ubuso bakho. Wakona ukuthi Ufake uyindoda ubuso ukhuluma bakho. kangaka, Ufake uyindoda igido enjani lakho. ekhuluma Ufake uyindoda igido enjani lakho. ekhuluma kangaka Hayi, uyindoda enjani uyindoda enjani ekhuluma kangaka Nina Hayi, niyajola. kwavele Manje kwavele aninangane. kwacaca ukuthi awuyona indoda Nalo awuyona indoda Ufuna wena ukuthi Hayi baba Awuyona Ayijoli. Wena waba Bonakala unkosikazi wena. ukukhuluma Waba kwakho, unkosikazi wena. ukhuluma kakhulu. Waba unkosikazi Hayi, wena. awukazi Wena wathi indoda. ukuba unkosikazi wena. Wala, Nazi wandlo. ibundle of joy ibhan in the oven iyabila Wala, isifo sakho. wandlo. Kwakumele Ekhehla. kungahluleki Hayi, kanjani unje ungwala wena? kwaNdlovu. Na, Unje wena. umntwana- Kube njani Yini bathi le, ingane yini le, ufakazi izinyiphe la. Yini lena? No, wawuyifakazi, yini ufakazi? Hawu yena isithandwa sami leso ucabangani Igundane lakho lelo. Igundane. Igundane lakho lelo. Igundane. Eh. Igundane lento ekuthiwa uyayithanda. Thatha omama. Ungibheke kahle wedaddy. Ungibheke kahle uziphe nje isikhathi ungajahi. Ha noma ngingamthuka. Lalela, Hayi bo. nawe ngicela uthule. Kusemzini wami lana. Izobangela loo nto ngikhumule Into ukuthi engiyifunayo, mandithole nina ombana. nobabili. Hayi. Thatha into Wathi yakho ngeke yo- ngithathe idrink yami wathi. Baba ngicela ungayenzi. Hayi wasinda, wasinda. Ungayenzi. Engazange aze ahambe uSamke. No. Engazange aze ahambe uSamke. Ma, Akahamba akahamba baba, akahamba uSamke la. Hlale phansi mama. Hayi naye ushadile naye, naye ushadile naye. Ima Naye granny. ushadile. Granny. eshada. Granny. Naye. Granny. Uzongena Granny. ngenkani, uzohlala la ekhaya, naye uzohlala la Yini ekhaya. oyithenga Angithi naye, naye Ushadile, nangu, umshado onjani unentombi yakhe. ongaziwa uma Naye wakho? Umshado kuzohlala onjani la. ongaziwa uma wakho? Kayindawo, Umshado kayindawo. ongekho emthethweni. Ubolekaphi lo mtshato? Noma ungachoma Ubolekaphi lo mtshato? Hayi, akukho mshado. Akumele size sichazele Eh, ukuthi lale- senjani thina. Hayi bo. Hayi, Umshado, ayikho into akukho Sichaze sichazele enjalo. nani. Sikhona isimilo la, sikhona isimilo la. Indoda enjani? Indoda enjani? Indoda ekwazi ukondla umfazi. Akucacile ukuthi umfazi. Umfazi onjani olalo ubaba wendoda yakhe. Jele nobabili. Woo, waze wabola. Into engizoyikhompyutha nayo, ngizokhompyutha nomaphinifa. Hayibo. Khompyutha nomaphinifa. Isiteto samaphinifa. Naka Bayek, nawe bayek, unkosikazi wakho bayek, uhlukana bayek. Kaze ngichazele wena. lakho leli. Foni angifuni ngizothatha Hayi, umthetho wenu. bandla. Ungaloku ungakukhuluma Eh, naye nangu Samke, nangu Samke. Khehla ndini, khehla ndini, khehla ndini. Awungazi. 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 Awungazi nhlobo. Ubani lona? Ubani lona? Hayibo. Nansi umakoti lo. Wena makoti ke lo. Yena ntandokazi yakhe. Hayibo, nakho sobuswe yini nabo? Angeke phela kwenzeke lokho, esiphathwe yini? Ngeke kuze kwenzeke. Wena lo vobe wakho. Mazwi Mdu baba samke ma ngicela ke ningilalele. Yazi ukuthini? Babukeli isimo esikhona la. Mina ngokwami ngiyazixolisela ukuthi bengingazi ukuthi uma ngivuma ukuthi uMazwi ethi angize ngizomletha kuleli khaya kuzoba ngihavoc ifana nale. Sengiyibone ngazuthi manje imina okhoze lo msindo ngoba Inyoka akukuthula uthi manje la. mina Ngaso sonke isikhathi makukhulunywa kuyaxatshwana lento engasayifuni. That is why babukeli ningaboni ngisho ama security kusazogada. It's because bengayitsheli ukuthi kuzoba khona isimo esikanje since ethena ngendlela angi-approach-e ngayo uMazwi ube umuntu othi ucela ngimlethe ekhaya uza peacefully akaze azazi ukuthi kuzosuka khona umsindo but sengiyaphatheka kabi ukuthi sekuqala umsindo ngokufika kwami. Ngiyaxolisa mndeni wakaNdlovu, Mamhadebe nonke ngalo msindo, kodwa ngicela ukuthi sizwaneni sikhulumeni kahle. Into engicela ukuyenza ngicela Mdu Yebo. ngoba uMazwi uze ngawe la. Yeah. uMazwi isibindi sakhe angazi noma usithathe kuwena yini kodwa ngokwami ubethe wena wazi ukuthi uza la. So ngisacela ukuthi ungisize utshele uma utshele ubaba utshele uSamke wonke umuntu lemndenini ukuthi ungubani uMazwi uze ngani la ekhaya ukuze athi noma amukelwe uMazwi amukelwe kodwa sebexoxile ubazisile like ngifike naye njenge stranger. So ngicela unabeke Mdu nomunye nomunye uzomnika ithuba lakhe ukuze kuzwakale ukuthi lento iyaphi lesikhulumayo. Thank you. Right? Fun. Ehlisa umoya. Ehlisa umoya. Sis. Yebo. Ma, baba, nawe wena Samke. Umazwi Zuma. Uba unawe wena. Simanga. Uba lo mbiza ngonawe. Buka ke. Hayi bobize wena nje wayezenza Hayi, isilima wena. ayikho into engizoyibuka. Wazixaka nje Uba- ngoba phela ubiza uba wena. unawe. Ukhuluma la manje la Uba unawe. Umna umnake nalo. Mase Uzoba kufike le nto yisicephu yakhe baba wakho. engagqokile ngisho ugqoke. Hey, uze kumina Mase kufike le nto yakhe engagqokile Into, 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 into. Hayibo. Unawe wena. Usho lento ithi mina ngiyinto. Ungena uhlangani nalo hlala phansi. Ngibuza Ngifuna wena ukumkhombisa ukuthi yini into phakathi kwethu. Into, into, Hey. into, woo! Into, woo! Into. Shayi. Hayibo. Umkhombisa, umkhombisa. Into. Wena ungenaphi? Hayi, Grey. Khuza nangu, khuza nangu. Uba uba Ngubani mina? Ubani? Ngiyintandokazi. Ubani wena? Ungwabani wena? Khuza nangu. Kulile indoda sisi. Hey. Akili. Ah, ngeke umthinte. Ngeke ngeke umthinte, ngeke. Akho ndoda ngaphandle Ngeke kwami. umthinte, ngeke Akho umthinte. hey, Nalesibosa. akho ndoda ngaphandle kwami. Myeke. Myeke. Ngeke umthinte. Myeke. Myeke. Akho ndoda ngaphandle Myeke. kwami. Myeke. Ngeke uzumthinte. Ha, uqaza umshaya, awumshayi kahle. Ngeke. Uyamshaya, hayibo ufuna uyamshaya. Myeke. Sithi uze kumina. Manje useshawelani pho? Umntwana waphi lo? Umdlwane, umdlwane lento ephuzayo. Umdlwane lo sesiswini. Umdlwane, umdlwane lo sesiswini. Eh, umdlwane. Ikwakho usanda ukwenzani la kwakho? Umdlwane lo sesiswini. Noma ungashaya. Hayi bo bayeke laba. Ndawo. Kwakabani akumele ngizokuchazela wena la. Akumele Ake nikhombiseni inhlonipho nani. Uyashaya. Hayibo ushayelani pho? Ushayelani pho? Wakwashawa yini umuntu uze kuwena yini umshaya umshayelani pho? Umshayelani. Umshayelani. Ah noma ungashaya Aphume lo sindawo. mdlwane, Wena ujabule. aphume. Umzwane lo mkhulelwe lapho. Umzwane lo mkhulelwe lapho. Umzwane le nto ikhulelwe lapho. Hale ngathi beshaya bakhuze ngathi beshaya. Asindawo, asindawo uzohlala la. Hlala la. Ungamshaya. Eh, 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 uzohlala la, uzohlala. Abaphume la. Bayawuthula. Hayi, noma Bayofa indaba yakho. Shado kusala sindawo uzohlala la. Ake nikuthula. Uzoboshwa baba. Ha. Ngibosha baba. Okay baba Boshwa benthamu lami. Cha baba awukho wrong kodwa baba manje kusho Right. bashiwa ngikhona. Kwami. Yini yona le? Yini yona lena? Ingoduso yakhe. Uphukundini. Athi wena unengxaki unzisela izikweletu elingazazi la. Ngiyaxolisa baba mangenza iphutha bengithi ngizolungisa bengithi ngilethe umuntu naye Uzolungisana uzolungisana enye indoda la kwami. Oh, hey. Indoda kini njengami. Wekhehlandini. Ukubonga kwindoda nje akini bonto efana nami. Uyindoda udlula wena uyasebenza lo wena wenze njani wena? Uyasebenza. Uyasebenza lo, uyasebenza lo. Cela ngikhehla umdodovu wekhehla. Engasili izokhuluma nami. Athi ngiphuza lento esiqatha siphuzayo Kube mina. ngangazi ukuthi ngishade omunye umfazi ngangeke ngivume. Nami kube ngangazi uhlaye lesidwedwe siwuwena Uhlale nalesidakwa ukhuluma. sayihlo. Ukuba ngakwazi ukuthi nami ngalobola umhlobanhliziyo ofana nawe. Hayi, hayi, Umfazi wengene, wena uzole ubaba wena. Umfazi wena. Hayi, suka. Suka. Hawu. Wathi Hayi bo bayashaya, bayashaya. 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 Indoda etheni ihlezana. Uhlale phansi. Eh, ayindawo kodwa awuyindawo yeso. Uyazi ngiphazamisa ngizagila. Uyindawo. Phela nawe ufuna ukulalela kithi awufuna ukulalela nale ndodana yakho ayifuni ukulalela. Ubani kade nifuna ukulalela la? Ngibhizi hlala pha phansi la. Ube songitshela kahle uba yini le yenzeka la ekhaya. Thula-ke khona sizokutshela ukuthi yini eyenzeka la ekhaya. Hawu unolwazi, Wena ungiqhathile. unolwazi. Mina yenzeka la ekhaya unolwazi. Unolwazi nento yenzeka la Baba ekhaya. ungaxabani nonkosikazi wakho. Wena Masuthi unalo kuthi ulwazi. yi Wena unalo ulwazi. Hayi bo, Wena hayi unalo bo. ulwazi. Litikaze ethena lizohleza kwami. Eh ungenaphi ungenaphi yazi ukuthini wesisi kade ungibuza angethanda hayi ngakubona bentshontshana bejola phansi Asintshontshanani, siyasebenza. bona abazuthandana nje bona sebezibamithisana kanjani Asithandani sakhumzi. uzoyenza ayithandayo mina ngayese ngiyithandayo Asithandani, angeke ngizoyenza sakhumzi. ngenkani La hayi sakhumzi. ngoyenza ngenkani Ngicela ukuthi Hey, ungichazele. siyakhumzi la sithandani la. Asithandani la, siyakhumzi. Ngithe ngicela baba ngichazele umdu ukuthi Aveze ubani nendaba. ngicela wehlisa indaba. Eza nendaba eziunazo. Ubani ngoba simbone efaka iringi mdu kwenzakalani Sisi. ukuze bonke la ekhaya bazi ukuthi Sisi, kwenzakalani sisi. ngalo sisi ofike naye. Hayi lucingo olubatholile endleleni olu. Hawu kodwa baba Sisi. kusana silinde sizwe sisi phela. le ringi le Yebo. sekuphela inyanga Awuyazi nawe ukuthi- ngimfake yona Okay. ngayithenga le ringi Yebo. ngiyithengela yena njengesithembiso sami engisenza kuyena njengesithandwa sami Naye bengitshela kanjalo wathi seminyaka isithembiso Unesithembiso naso. seminyaka ehe ehe Ngibukani. Unesithembiso uyena impela ke nalo. lo uyena impela ke lo uyena impela ke lo Imali. engizophila naye impilo yami yonke Imali. akithi nawe nawe usamke wakho Wemdu, Hamba naye kusamke wakho. Ungangikhombi kanjalo wena. Unyawo uyazana usho. Ubuthi wenza ini, wenza isithembu noma wenzani? Ngicela ukuthi ungiclarifyele lapho. Usamke phela mina ngaphoqa uma ukuthi ngithandane naye. Injalo nje. Uyena usa ehe uyena uma owayephamba Ayikaze phambili. futhi ishintshe nje. Besho ukuthi angimlobole bengilobole. Ngwana-ke egqiba ihlazo esufuna ngivuse. Umtshela hayi mina Ukhulumani-ke nangu wena? umuntu Angikhulumi vele nawe. Wayefuna Mina ngithe, ngikwazi, awuphume kulo, wazi awuphume kulo. Angikwazi Nazi mina. izilingo kusalayo. Le wena ngeke. Wena kwakuvele kukufanele ukuba umfazi. Uyabona, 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 uyabona. Uzomdedela akhulume. Ngimisela ukumdivosa. Monopoly. Ngimisela ukumdivosa mthathe. Awuhambe Mdivorce hamba vele nengubo ayikho yakhe le endala. ayikho le Ingane ndaba. idlala ingane. Hamba nenye Ingubo indoda. idlala ingane, Hayi. iyakunika ingane. Uvele Njengoba usukhulelwe. Hamba nendoda yakho. Mina Uyayithola. kangikitazi. Wena uyakitaza mina kangikitazi. Uyayenza into ekumele yenzeke. Eh, uyenza Ufudu. kuwe. Uyabona lo ufudumele udlula wena. Injalo. Ufudumele udlula wena. Kade wabala. Nansi Yazi yazi Abahlaza. Inqasa uyazi wena. Inqasa baba, Nkosi yami. Inqasa into emnandi. Hayi bo. Hayi ngiyayifumana incasa apha. Incasa ngiyayifumana. Hayi ngoba uze apha. ubachazele. Akho asukuma asukuma Awuveze. baby. Awuveze. Ake nilaleleni. Ukhuluma Awuyiveze le nqasa ukhulumani-ke wena uyitholayo. lefihliwe Uyithola ngisho ndawo. ukufihla siwazi. Angasafihliwe usehlelekala. Akaze ngize La njengephenti Okusalayo lakho. ofihliwe. Imani, imani. Habi, iphenti lakhe lahlala obala usesufihliwe. Yena engalifihlanga Hayi iphenti. wena ma ungambizi ngokhozi. Hey. Bamdlovu, ngicela uthule. Right. Lalela, lalela, lalela wengane yami. Kukwami la uyezwa. Ake nizogonana la sengathi enihleli nodwa. Ha, ukhale siyagonana lapho belala belala. Eh, bayalala, Bashisisana abalali iy'tofu phambi kwami. bazajulukelane. Abalali phambi kwami. Begqiba ikhebuli, begqiba ikhebuli la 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 baba. Izwa nje ukuthi uhlaza kangaka. Uthula uthini indoda yami? Angeke, hayi ngeke. Ngeke ma uzotshela thina isimilo. Angikhulumi nawe. Uzobona Uthini? isimilo indodakazi yakho leyo makhono lakho engeyasimilo. Nale ndoda yakho ebheda ingasebenzi ingasebenzi. Uma ingekho ngabe ukhona. Ake nithuleni. Ake nithuleni ke nihloniphe. Ake nithuleni ke obheke nje into ezenzayo. Ah sozenza, hayi sozenza. Ngoba Eh, hayi ungashaya asinandaba. Uyabona namhlanje uzogcwala ngesitayela. Yes, uzogcwala ngesitayela. Ah, uzogcwala. Siyenza 99, siyenza 99. Hayi siyenza 99. Hey! Siyenza hayi noma ungashaya. Imali ihlayiza njalo. Siyenza 99. Uqayile Siyenza 99, siyenza Izwa nje 99. izwa ngisho. Siyenza 99. Siyenza 99. Yeke Ntutu. Ngabe ngiyakukhahlela sengincane ukukuphoqa phambi kwa. Phambi kwesifebe sakho. Sengincane ukuphoqa phambi kwamazi. Phambi kwesifebe. Isifebe sosiphuza la Yini sohlele yona le eduze nto kwaso. egqokile la? Uyabona lo nje obenza Hayi, kanjena. ungazothetha. Uyokwenza kanjena uhlaza. Ngithemba ukuthi uhlaza Ntwana nenihlulile nje. Vele wehlule Nani nawe nihlulekile njengoba- akekho umuntu ongahlulekanga. Nalesibotho enithi umfazi waso. Isabani sakho sokushaya. Hey, ngiyamthanda, ngiyamthanda kodwa Ena ngiyamjabulisa. Angijabulisa, angeke singajabulisa. Shame. Eh, ngiyajabulisa, ngiyajabulisa. Wena wahluleka wena. Ngijabulisa udlula wena. Hayi, Ngangeke ngingahluleki. Lapha. Ngangeke ngingahluleki. La kuwena, la kuwena. Vele unayo into yokumjabulisa, bangakujabulisa. Hayi, musu ukumthinta. Musu Ungangithi, ma wami ngiyakuhlonipha. Granny, ngiyakuhlonipha. Ngiyakuhlonipha. Granny please. Babe, awukhulume no Granny. Umqondwana wani wona lo? Ongaze ungithomele ngawo. Umqondwana wani? Yini yona le? Umqondo. Yini yona Ingcono imqondo neswapha, ishwapha, neswapha. Umqondo eshisayo. Neswapha. Yahlanya hamba la. Ngiyavuma ukuthi yimina. Umqondo egcina engagement. Hey. Ma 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 ngicela ukuthi ungadini. Uthule nje. Ngiyaxolisa ukubiza umama Lamba Mdlovu. Ma ngisacela ukuthi Yakuphela ngiyabona phela ukuthi lo msindo. lo msindo uyaqhubeka. Hey! Uzuphela. Ngicela i-respect. Hayi bo. Ngicela i-respect. Ngicela hayi bo baba musu ufuna ukushaya Baba. uzoboshwa. Wenzani yani? Xosha into yakho. Isilopho sothando lwethu lolu. Hayi, akukho Ikhona into yakho la sibopho. kwami. Hayi, khulunywa nawe wena, awuyizwa, awuyibani. Sothando la. Bayeke, bayeke. Ipheni, Bayeke. ipheni. Mduduzi. Ipheni, ipheni. Bayeke. Lesiqalekisa Smith, lesiqalekisa Smith. Mduduzi bayeke. Isibopho senu sothando. Ungaze ukhulume nalona. Mfazi. Engathi ungazala inkunyuva, engathi ungazala inkunyuva. Myeke, Mduduzile, uzomlalela mina. Ukhuluma ukhuluma uyindoda. Lalela wena baby. Hayi kusozoba Lalela wena nenkinga. baby. Isibovana sani sona lesi. Hayi kahle. Sisho ngokungagqoki nje. Ungeze emzini womuntu ungagqokile. Sizama ukuyisolva ke lento sengifuna ukuthi manje kuphume isolution kuyona yonke lento. Yeah. Samke Ikhathele uyabona imisindo ukuthi yenu uyabona mina iyenzakalayo lana. la sisi. Into Uyabona engiyenza ukuthi mina umyeni ngixoxa wakho nonke la endlini. ma uyabona ukuthi uSamke umyeni wakho usemkhombisile ukuthi usephumile kuyena. Injalo. Ubengeke avumele ukuthi uMazwi afike la. Yes, ubengazi ukuthi Umazwi wakhe Kodwa lana ngendlela lawa amanye aphathwa ngendlela kanje. enza ngayo Awuthule umuntu Ndlovu. uyakhombisa ukuthi bayathandana noMazwi. Mazwi wena uze ngenhlonipho la ekhaya. Akezange. Hayi, ayikho inhlonipho la. Ezoshaya Hayi umntwana unayo phambi inhlonipho, unayo kwakho. inhlonipho. Uzoshaya Inhlonipha umntwana mina indoda yakhe. Inhlonipha mina indoda yakhe. Hayi ngeke asikize Mduduzi. Mduduzi. Wena nawe Indoda. angeke. Indoda wena. Mina uyona. Hayi ngiyona indoda yakhe. Indoda wena. Cela ukuchaza baby. Bamdlovu, ngicela ukuthula uthule ngathi awukho. Ngoba wena njengoba Cela ngumsindo kangaka nje, ingoba uzama ukuvala amahlazo Awuthi- nawo. Ukwamla. Thula. Ukwamla. Ukwakho la. Kodwa ma uyabona into eyenzakalayo manje. Thula. Yonke into eyenzakalayo ibe ingakho. Hayi ungaveli umnyakelana. Umlomo. Khulumela naye. Umfazi. Umlomo. Mshiye. Ngoba ukuthi yena ungakwazanga ukuthi ngikulande kona ukuzale lesitabane lesi. Eh no hayi asinandaba kodwa kusalayo akahambi uMazwi la ekhaya. Ungene yabona befike nemthwalo Baba. akayindawo akayindawo. Endi. Hambani nobabili. Hamba manga ke lapha Hambani kindawo. nobabili kule Behamba bhodi. beke ngihamba naye. Eh, thwala thwala lo muntu wakho. Cathi uzohlayela wena nalo fudo olumithi. Umbovana, umbovana wani wona lo. Lo fudu wena Usho olumithi. ngokungagqoki uyajabula ujabulela Eh, lento ujabulela wahluleka leyo ukuba nje ujabulela wahluleka lento. ukuba nje Waxaka indoda. wahluleka wena ukuba Wafuna ngibe nje nje. wena wabhizi ufaka imihelane yasemakhaya Ngihlabane uFamjuliya yini, Cabanga ngoba kutshengiswe yisona isitabane mumu. Uyacabanga? Hey nawe phuma kithi Lalela la. Phuma kithi. Mduduzi ehlisa umoya. Ah phuma kithi Lalelani, Sithando sami. ngicela ukukhuluma Ngiyanyeka. baba, ngiyacela ungihloniphe. Ngiyazi ukuthi kwakho, Ngiyanyeka. ngiyacela ukuthi ungihloniphe, uthule kuneqiniso engifuna ukulithola. Ngifuna ukuthola ukuthi njengoba ngize bengibizile. Awusamke manje? Hayi ufuna ukubona ukuthi yini. Webamdlovu, awukwazi. Ya. Angimazi abufunani Ngicela ukubuza ukuthi njengoba kade uhlezi la La ekhaya. kuzamela umfazi ubani ukuzamela. Hayi bengihleli ngisho ecaleni nje lathi ngihleli angibanakile bengibazile Awubanakile. bengakhulumi mina Ubulala- Ngobaziba ngoba wazi Ubulala- ukuthi bengilala la endlini ngihambe ekuseni ngibuye sengizolala Ubulala kuphi la endlini? bengilala ekamereni Ma, usamke njobe la ekhaya, sisamfica la ekhaya namanje, isisu siqhubeka. Ulala kuphi usamke wena ulala kuphi? Ubaba ulala kuphi? Umntu ulala kuphi? Yazi mina sengikhathele ukukhuluma ngoba nobaba Awu, wathi ingane uyancane encane Mdu. uphikisana nalaba. Yebo. Hlisa umoya phela nawe Umntu benosamkeli. Balala ekamereni labo. Bobabili. Yebo. izwa-ke Uyamtshela umazi wena. ukuthi ulala ekamereni wena nosamke. Bengilala phansi Wemazwi. bengilala phansi Mazwi. musa ukuphika musa Uba uba ubeka kubona uba ubeka kubona Ah, uhleli phansi uba ubeka uba. Nawe saqhubeka ngesilima. Uzosho kanje ngoba nakho khona lesifebe sakho la. Isifebe Uba le ubeka nto kubona le. ulala phansi. Awusukenza isilima nawe. Ubulalaphi? Wena ke uyajabula nje Cha, waqala ubulala nami wena, bulala nami usuzothi ubulala phansi, bulala nami usuzothi ubulala phansi. Hayi, ubengalali phansi. Ubengalali phansi, ubelala nami, belala nami, embatha nami. Bumbasa Bazasineka-ke. Yingakho evala. Ubumbatha Hayi wena Lento angikwazi echazayo. nawe ngizoyikhuluma nawe wena, angikwazi nokwazi ukuthi uba. Okay okay. Angikwazi nokuthi Ungenza uyini. isilima shu sonke lesikhathi ngisilima. Awu, Sonke lesikhathi ngisilima. No ungenza isilima umduduzi. Homa ungenza isilima, ungenza isilima. Ungenza isilima. Ungenza isilima. Sana nesilepu sakhe. Hey wena. Iyangidida le nto. Hey wena. Akwenzakalanga lutho kodwa. Hayi angikhulumi nawe wena, ngizile futhi kuwena. Angimthandi. Webamdlovu, thula, webamdlovu. Akusho ukuthi awumthandi ukhulumelana amanga ukuthi ubulala phansi, bulala phansi, bulala nami nje bumbatha nami. Yachaza wena. yonke ekuchazayo. Sizele wena la. Shuthi Samke mina ngizele umthetho wakho wena. vele ufuna ukungimosha. Yonke into engiyibhalile, ngibhala Waqamba amanga ngey'ngane. Ungakhuluma Uqamba amanga angikwazi ngomshado wenu. Sisi wami, nokuthi uyini. Uzokhuluma Sorry. udoti. Nale mswesana oyigqoke la. Ngisacela ukuphazamisa. Yebo, khuluma. Mina ngifike la ekhaya ngibhalelwe nencwadi ngoba ngifuna usizo Yebo, lamduduzi. yebo. Ngiyathuka bese ngifika mina la ekhaya ngifike ngifice uMduduzi enze into ekanje kumina. Yebo. Angazi muntu la. Yeah. Uma akaze anginikeze ngisho isikhathi sokuthi angazi. Yebo. Ungijaje ngibona. Yebo. So njengamanje mina ngifuna ukwazi ukuthi ngimephi kuyona yonke lento eyenzeka la. Cela ukuphendula-ke lapho Mazwi. Ngeke ngisho noma uthi ingane yami ngoba ngikwazi. Yebo. Uyabona- Angincengeni nami uthi ungibize ingane yakho. Hayi kungabi nandaba amankankane wonke lawa agcwele la ekhaya. Umuntu abantu Hayi, nawe uthi ungenza isilima. amankankane lawo. Mamdu wakhuluma umzali nomuntu ozoyiveza la Uze uthi ekhaya. umephi Awubaniki uyini ithuba ngoba uyini uzoyiveza. uyini Khona wena la. esafuna ukukuthola. Uyintombi iphelele, uyintombi iphelele. Hayi, Uyintombi iphelele. zilishumi. Hayi kahle Hawu, wena, intombi ayikho into zilishumi. ozoyikhuluma wena mfazi. Uyabona lo Yebo. njengoba elokhu ebanga umsindo nje ebanga umsindo efuna nokushaya wonke umuntu la endlini ufihla ufihla ihlazo ngoba ebona wena laba abalala ekameleni bobawu-two Hawe ma, hayi. bavuka ekuseni Shuthi bobawu-two isilima ngempela yimina ungenza Yeah, isilima. ingakho Bheki limele ebanga ungenza umsindo isilima. kangaka. Awukahle. uyabona njengoba ebanga umsindo kangaka wenzela Hayi wena useless shame useless. Wenzela Fana nayo le nja yakhe emithi. Naye lo yihlo ophuza kakhulu. Bengifile uyadakwa. Athi inkankane. Inju wena ofika la ungagqokile. Hayi, awu- Usakwazi ukuthi Isithembu sisi wami. Egoli la. Isithembu. ukwazi ukulala noSamkelo. Ima Kodwa sisi wena uchaza ukuthini wena ungazi. bothi isithembu. Ukuthi angithini, Asikho isithembu lana. Umuntu okhona Ushadile. imina. Asikho isithembu lana sisi wami. Wena ngicela ukuthi uzongisiza ngisho Wena-ke ukufika la wena, phambili ufike umuntu ubone angaze ithembu. akubuka Wena ukwazi akuthembe. ukuhlanganisa Ah, muntu. eh, ngeke phela Ngicela u-attack-e. usizo kuwena. Ngeke phela- Awukwazi eh, eh, ukujikela eh, wena eh, mina. Angikhulumi nawe. Usungibiza kanjalo wena. Napa nangu umuntu engingasamfundi mina. Akithi ngiyakubeka kuyacaca ukuthi Mina Kodwa vele bulala angazi. naye Mina Mduduzi, vele bulala angazi naye. ngisho ungazi uthi Ushintshe. Bulala naye Angazi Mdu. Ngiphethe into encane. Mdu kodwa bulala Eh, vele naye. awuphethe lutho wena hayi la. iringi kuba iringi iphi Kwakukhulu iringi. lokhu. Uma ngifika kanjalana mina Mdu bengizowazi yini ukuthi ushadile wena. Ayikho kwena iringi, ayikho kwena iringi. Ah. Iringi ayikho. Eh Musa, ungamvumeli uyakubasela, uzama ukubasela ayikho into ayishoyo. Ayikho into ayishoyo. lo umbone ebhoka kangaka Umdlezane, umdlezane nangu umithi umdlezane umithi intaba yethuna lengane. Uyamitha la. Intaba Uyamitha yengane. yini nalo? Cha ngiyaphuza. Eh uyaphuza, uyaphuza. Uphuza-ke, Futhi ngathi uyangifuna-ke nje nawe. Wabhizwa Uyafuna unina manje, kanje. uyafuna. Wena yindaba usufuna usufuna ukumuza nokuthi engakanani akakuhaleli. Mina angifuni nje ukuqamba Ah, amanga, wena ngiphoxekile. uphethe lutho, ungazi ukuthi Ngiphoxekile into sisi encane, wami. into encane. Ngoba mina Hayi, ngi-reach out awuphethe kuwena ngoba Hayi, kodwa ngizofuna usizo. uyashake. Umfazi. Wena bese ufika Uyashake, lana mfana, sufika ushake, uyangiganisa. Hayi, Ungitshela ukuthi uyayishaya i-woman on ngisesithembini. top, uyakuvula. Hey. I-woman on top. Woman, hey sis, i-woman on top evuka la. Akabona ukuthi I-woman on top ukephi? I-woman lo. Hayi I-woman woman, le. i-woman. I-woman Mitha le. kwakho. Mithiswa amakhehle thatha umjendevu Ushaya njengawe i-woman on mina. top i-woman yini le? Wena unesibindi, wena wamithiswa u2 minutes noodles. Ah. Wena. Yini yona lo ivezayo? Awunamahloni, awunamahloni. Yini lo ivezayo? Wenzani la wami la? Awusukuma, awusukuma. Awushayi 360. Asukumeni, Awushayi 360. asukumeni. Oh, ngicela umvimbi. Ngifuna ashaye 360. Anyanyanyisa lo Mamela. Mamela wawami. Mina abantu abami. Ngiyacela. Yonke lento eyenzekalayo la ekhaya la kwaGatsheni. Andisayithandi ngoba vele andazi bakwenzekani. Kodwa ulwazi unalo wena. and then ufuna ukuthini Ngifuna ukuthi yonke lento eyenzeka la labantwana la angisabadingi la kwami. obadinga kuphi La kwami. nalo wami Ngowakho noba ngowami owami wakho. Mthatha uhambe naye. siyephi naye siyephi naye Uyambona uba wenzani? ngiyambona ukuthi wenzani I-right lento ayenzayo. ufundise uwenze Eh? ufundise wena ngithi Usho kumi kanjani? ubani ngikhuluma naye ngithi ngikhuluma nawe yazi mina ngiyamangala nje ndlovu uma uthi iy'ngane ayihambe manje uthi ayihambe ziyephi ngoba isebusuku manje Zisukaphi wazo? Hayi kanti ayikho inkinga. Hayi ayikho inkinga ma. Sina sohamba manje thina. Ngikhathele. Angithi kulungile baby. Sihamba siyolala, sihamba sami. Sambe. Hayi bo. Hey, Hayi bo. Siyahamba ngithi. iyona iyona into boyisho ke Ehhe iyona impela, iyona impela, iyona impela. Uthi mabahambe bayephi Iyona impela. isikhathi senu. Bayolala. Benzani na? Asambe. Phambi kwakho. ubabone benzani wena Asambe. Angeke ngibone benzani lutho mina Hayi bo. Niya Asakhulumi. Sekamereni, siye. nolalaphi? Nolalaphi? Ekamereni lami. Laba ikamera. Ekamereni lami. Leli lami nawe. Elenu ayibo kahle wena. Kamero mina nawe. Mduduzi. Unekamero Mduna. Wena eyakho indawo isekamereni lababa, angithi wakubamba izinqa laphayana wena ugobile. Uyomgeza, wakubamba izinqa. Manje maselapha mina nomuntu wami wena usunenkinga. Hayi suka sala nawe. Sala nawe, sala nawe. Sala khayidi. Sala khayidi. Ukulimi ungene ekamereni lethu. Ngekamereni lami. La ungamukelekile khona. Sala. Hayibo. Angiyazi. Bakiphi ikamero? Bakiphi ikamero Samke? Lalela khona enibasa khona. Ma, Khona la besimbatha khona naye. ayimhlole yenzeka le ekhaya. Bamdlovu. Kunteka-ke ikhona indawo kulana. Iyiphi kambe? Iyiphi? Uzolalaphi? Qonda la. Jonge kahle, umjonge emahlweni. Vele kujoke khona emahlweni. La kukwami. Lapho kukwami. Ufuna ukuthini? Ukhona ngami la. Mina ngikhona ngawe. Ya. Akuwena okhona la. ngami. Imali yami yaphela ngilobola wena. Hey! Hayi bandla. Manje uthini-ke ngalokho pho? Qonda la. Bakusakhuluma wena noma khuluma lento oyidlayo. Imali yami iphelile ngilobola wena. Fanele wondle mina ke manje. Okay. La kwami. Usamke uzolalaphi? Ngiyazi mina Wazini wena? ukuthi ulalaphi. Ngiyabuza phela nami. Nali ikamela lami. Lakho. Ya. Ikamelo lelami. Elakho noba elami. Elami. Imali yami leyo. Uchaza ukuthi ikamelo lami. Imali yami leyo kwakha lo mzi. Oh, ima kancane Ndlovu, ngimela kancane. Ngathi usushesha kakhulu. Ikamelo lami lizolala wena noSamke, mina ke bese ngilala. Khuluma phela. Hawu uzolala la edra- Mina, hawu ningancamela nivele niphume nihambe, phuma nihambe kumanje. Uvele Samke. kwawena uphinde Hhayi. kuni. Ngathi siyangijwayela phela manje. Umi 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 umini ojwayela wena. Ngiyangijwayela Umini ojwayela wena. Ubani otshele indoda Ngenzeni mina kuwena? Uvumile Ngenze cha ngenzeni mina kuko kuze kwenzeke yonke lento wena owenza ukukhohlakala la ekhaya. Wena wenza ukukhohlakala la ekhaya. Manje Yini wakhomba mina uyifaka uhlula ukukhomba kwami indoda yakho ukhomba mina uhlula ukukhomba indoda yakho wena? ukhomba Yini mina uyifaka kwami wena? ukhomba mina. Yini uyifaka kwami Hayi wena? angeke ngime hayi hayi ukuma hayi Ukuba ikhumulelanga le ndoda iphenti ngoba ikho yonke lento la endlini. hayi ukungikhomba ngeke ungikhombe nami ngeke ungikhombe. Anilali-ke nobabili la endlini eyami lendlu. Kwami. Niyaphuma niyahamba nonke nabo laba abahambile. Tshela ba tshela abangani bakho bahambe la kwami. Ubatsheli ngani wena ngoba uyakwazi wena ukuthi ulale nomkakhe. Angithi umkakho ulala nawe. Bamdlovu uyakuphi? Hayi ngisawuchama. Cha ukuthi angifuni ulwe baba. Angilwi ngiyawuchama. Ngiyakucela. Eh manje ngiyawuchama. Eh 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 nenzani? Ungenaphi? Nenzani? Ungenaphi wena? Nenzani? Ungenaphi wena? Ungenaphi? Ungenaphi la? Ungenaphi wena? Ungenaphi? Awuphume la ekamereni lethu. Ele! Eh, Eh! ngangena ngangena mina kathubhisa umfazi wami. Awuphumi, phuma, phuma la. Shaya ujwayelana nabo wena. Ngabe kanti abasabuyi yini lapha ekameleni kanti yini le xoxa kangaka? Oh, wangcono nangebuya uNdlovu. Uzosichazela ukuthi kwenzekeni. Oh, bathandeka. Nkosikazi. Hayi. Le ngifike ndayibona ngale ekameleni. Andi andinalo uthando la leya nto endiyibonile isenzeka la kwami kwaGatsheni. Uhleke phela Ndlovu ubone uhambile wayolunguza. Uma ulunguza ubona into ade uyilunguza. Athi ubonile thina ushiye ehleli la wahamba wena wayolunguza. Uboneni? Kodwa ke yonke imfihlo ila kuwe. La kumina. Unolwazi wena. Olwani? Yayo yonke lento ebesenzeka la. Wena unalo ulwazi. Hayi, anginalo ulwazi. Lento Ndlovu angithi yaqalwa uwena. Ubani waqala yonke le mfishi imfishi eyenzekayo? Ayiqalwa ngowena. Njani? Angithi iqalwe yini noSamke lento? Uxolo. Siya phansi indaba ze kanjani kanjani. Mongaba kwawena unenkinga onayo fanele uvele uphume uhambe kwala kwami. Mina mina ngiphume ngihambe ngiphume ngihambe. Thethe nawe. Uyabona kuzofanele manje ukhethe ukuthi ukhetha bani-ke phakathi kwami noSamke. Manje, hhayi kusasa. Khetha. Eh, akho hula. Khetha ukuthi ukhetha bani. Uma ningafuni ukuhamba noba u-two, uthi akuhambe mina emzini wami. Khetha-ke. Funa kuhambe mina. Uxolo, uxolo nina abantu abami. Oh. Uxolo nina abantu abami. Oh. Ngicela sonke sibonisane sihlale phansi. Sihleli phansi nje. Ngoba bengahamba wena kosala ngisendlwangu. Ha. Hey, hayi bandla. Mengahamba wena nilahlekelwe nguwe. Manje kufanele kuhambe bani-ke? Hayi. Ufanele kusho kufanele kuhambe uSamke phela. Ngeke ngikwazi ukuhlala nani noba u-two nami. Nama ngiyindawo. Ngeke akwazi ukuhamba. Ngiyakwazi ukuhamba. Hayi. Kusho ukuthi kuhamba mina-ke. Ngi nibabami nobabili. Eh eh, asikwazi. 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 Into la ekhaya ngeyami yonke. Angithi ngizophuma mina wena osushilo futhi ukuthi mina ngiphuma angithi. Kade usho manje ukuthi niye ekameleni noSamke mina bese ngenze njani? Uxolo Ngilale kusofa nina mina. bantu abami. Mina ngilale kusofa. Uxolo nina bantu abami. Kodwa okusalayo into oyenzileyo la ukuthi unyanakho makeze nesifo la kwaGatyeni sisifo phelesi. Ndlovu, Ndlovu, Ndlovu ngibize kangaki? Kathathu. Yonke le mfishi mfishi enzeka lana ngaba yikho ukube wena awulalanga noSamke umakoti kaMduduzi. Oh. Umntaka womuntu naye. Oh, umntana womuntu naye. Udinga usizo. Oh. Unyana wa. Oh. Ulidinga kuwena usizo. Hayi bendisiza ekhaya ukuthi kungalahleki. Okay ke. Qhamuka izinto ziyababa. Qhamuka ke negama elilodwa ke Ndlovu. Ukhetha mina noma ukhetha uSamke? Khuluma. Angikhethi. Awukhethi? Phuza isitawuti sami. Angikhethi. Okay ke. Hayi indida le. Mangabe ungakhethi. Samke uyahamba ke la ekhaya. Akayindawo. Akayindawo. Hamba mina ke. Hayi uyindawo. Mina. Usala nisendlini. Uzokondlana noba u2. Sondlana ngani? Uyafuna ukubona ukuthi mina ngizohamba ke ngishiye nobabili. Ngeke ngihlale phela nani noba u2 la endlini. Hayi hamba kodwa ikhona imali yeqolo. Okay ke. Lalela ke ngitshele. Ma. Mina ngiyahamba. Khathele indaba. Samke. Khona imali yeqolo. Uyabona ngiyahamba emzini wami manje. Ngesimanga sakho. Akusona isimanga sami. Isimanga sikaba. Akusona isimanga sami. Isimanga sikaba. Nawe lokukhohlakala ukufihlile kukona konke wafihla indodana yakho kuze kube kube la ingenxa yakho lokhu uzenza umuntu o-right uzenza umuntu ongcwele ngcwele nawe ukhohlakele nje. Ima-ke ngane yami ngikutshele. Uyafana nendodana Ima. yakho. Ehe vele ngiyafana nendodana uyasho nawe uthi eyami. Kodwa ukube wena awuvezanga iphenti lenkohlakalo Hayi, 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 ngaba musu- kukho musu kanje ukwenza Lo i-blame ndodana yami uyibeke kimi. kwakuva- Hayi. konke kwakufihlekile akukho kwakuvela obala. Kwawena Kwakufihlekile uyisikhohlakali. ukuthi indodana yami inje kwasuka wena nale ndoda ekhohlakele nephenti lakho Kwawena lenkohlakelo ukhohlakele salani ma. nobabili Hayi, nephenti hayi, lenkohlakalo ukhohlakele. Shuthi sonke uma sizikhohlakali nawe ukhohlakele. Ma. Ne ne baba, uyabona umuzi wakho uphela. Angeke uze uphele sekhona umolwazi. Ma ngicela uzongilalela bese ngiyahamba. Angeke uphele kusekhona umolwazana. Ngicela uma uzongilalela ngikhulume bese ngiyahamba. Mbize Ngikhulume phela ngoba into nguwe engiyizele la ekhaya. nguwe phela oze nalento. Yes. Thetha ngoba nguwe oze nalento. Uyabona baba. Lento eyenzakalayo ibuhlungu ngampela ngampela nami ngiyagcizelela ukuthi leli phenti lenkohlakalo luqedile umuzi wakaNdlovu. Makuphuma uMahadebe la endlini nawe uyasho ukuthi uzokondloba. Kahle kahle wena baba isenzo sakho besithi wena ufuna ukwakha isithembu la ekhaya ngoba nakho namanje Ngokwakho awufisi ngabe uSamke uthatha imithwalo yakhe uyahamba ukuze wena wakhe ipeace nonkosikazi wakho. Ncamela ukuthi Okunalokho ngihambe mina. kungcono kuphume unkosikazi wakho kade sitshelo wena ukuthi wakhipha iy'nkomo ngey'nkomo ulobola yena eyakho imali yaphelela emalobolweni ulobola yena kodwa manje ungamane umncame ahambe okunokuthi kuhambe uSamke ngoba uthwele iy'ngane zakho. Kunje nje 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 nguwe. Ngenzeni mina baba? Akukho. Wena uzane abantu engingabaziyo la kwami. Kulungile baba. Akho Bekufanele- kwanto yalunga Be- ngaphandle kwale nto. Bekufanele vele baba iqiniso livele ukuthi livela ngobani. Vele fanele livele ngami ngoba ngi-stranger ngi-outside. Bekufanele livele ngami. Ukube belivela ngelunga lomndeni bekuzoba khona i-fight. So ba decide ukuthinta mina njengomuntu o-neutral ukuze azokwazi ukuthi ayilungise lento. Baba yivume induku ukuthi ikhaya lakho nawe ucontributile ukuthi life. Bazothini omakhelwane esehambile umama Hadebe waphumela ngaphandle wasala nomalukazana legcekeni umazwi nomduku bathi bayahamba kusasa bayahamba usele nobani naleli khaya usele noSamke Samke unesibindi uzubamba ubaba ugaxa ubaba phambi kwamakho asemzini okusho ukuthi uba umakho asemzini umthathela indoda namhlanje Induku eyakho le yami ndoda yenziwa ngunkosikazi wala ekhaya induku yami. Samke waze wanenkohlakalo lungile wenza Hayi. okwenzayo sisi kwamina lesenze senzeka lekhaya singifasela inyembezi ngumuntu wesifazane ukuthi nangelinye ilanga indoda ungaboyithemba akuwonke kamadoda Ingane yami kodwa lela. baba Ingane wenzile, yami lela. ungathembeki ngicela ukuthi umama Hadebe ma ngicela uhlale ikhaya lakho leli ngeke uze ukhishwe umalikazana Hhayi, Akaphume lo, abasali. ayofuna indawo yakhe ahlale nobaba lo behlala khona baba udela unkosikazi wakho umndeni wakho wonke uzothini uma umakoti wakho owathelwa Ngihlala naye, ngihlala naye la ekhaya. Bayeke basale bobabili sizobona ukuthi bazodliwa ubani ngoba Kulungile, bodliwa Samke. yini. ahambe umakho asemzini Uyohamba buye. Uyohamba buye. Samke yinhle lento Uyohamba buye. Babukeli ngicabanga ukuthi nizizwele ngiphoxekile kakhulu angazi ngingachaza kanjani kodwa ayikho into engingayenza izimo lezi ekufanele sizamkele uma sifika emzini yabantu ukuthi sometimes siyawina sometimes asiwini kodwa ke ngihambile ijeni nalomndeni ngazama ngayo yonke indlela kodwa ubaba ungikhombisile or ungitshengisile ukuthi uyamthanda uSamkeli noma ngabe uMahadebe angazama kanjani amondle enzeni besuka emshadweni iminyaka neminyaka bendawonye kodwa uSamke ufike wangena enkundleni wathi khaxa ngoba baba kezwa lutho uthi uSamke unaye ebini nasebuhleni ngiyafisa ukuthi enhlizweni kaMahadebe ukuthi ayithole ipeace amkele ukuthi empilweni izimo ziyashintsha umuntu wesilisa sometimes uyaphenduka isilwane noma ngingasho ukuthi wonke umuntu wesilisa uyajikelana kodwa sometimes makuthiwa abafana bayafana siyabafanisa uma sekwenzeka into efana nalezi ngiyaxolisa ke nina abantu besilisa eniphethe kahle eniyazisayo imindeni yenu eniyikhusele namanje ukuthi ngicela niqhubeke nenze okuhle kuyona kodwa ubaba Hadebe ungidisappointile kodwa ngikubafisela into impilo enhle ende noSamke abelethe kahle Mahadebe ngiyacela nala useduze kwami uthi ubehlehlisa umoya uthi nje ndlelanhle kwijeni abazoyithatha niyabona nani niyazibonela ukuthi konke lokhu kwenzeke ngenxa yephenti lenkohlakalo ngiyanithanda angisoze ngahlukana nani ngaphandle kwenu I'm nothing please don't forget to like subscribe and share I love you South Africa always always and always. Mwah. Nisale kahle.